awunamal ngitshela Weslim ungafani nami bambe leduze zitshe zakhe zitshe zempilo efani nami. Yo man, we just some young niggas trying to kill the game. Oh, whatever you wanna do, man, just do it, man. Matter of fact, do it. Yeah. Do it. I don't give a fuck, I'ma do it. Do it. I'ma do it. I don't give a damn, I'ma do it. Do it. I don't give a fuck, I'ma do it. I'ma do it. I don't give a damn, I'ma do it. I'ma do it. I don't give a fuck, I'ma do it. I'ma do it. I don't give a damn, I'ma do it. I'ma jump to the ceiling. I'ma show you what's in me. I'ma make you believe it. I will shine every minute, you better believe it. Was on a bidding with bitches who didn't accept me cause I have the moolah. Give me the mic and the few pieces, then I show you who's stupid. Make you fall in love like Cupid. Fuck all these rappers who act like the famous. When your fans, now you think you the man? I will turn you into a fan. I was a kid with no confidence, thinking for relevant in the wrong places. Difficult places. I put you in difficult places if you against it. Talking about a movement, I wrote this for the movement. Fuck at the stage, just do it. You say you wanna rap, just do it. But beware if you start, you won't quit. You won't sleep like reason won't sleep. Fuck at the stage, just do you. Man, these niggas don't feed you. Take it a chance to Ayefethu ubuzo ufunani mfethu khona nje ebhosha lapha emakhelwane manje futhi ngihlangana lapha nalo nje ebhoshayo ubuka hayi manje futhi ngibuye nje ebhoshayo uze ubuze iningi sambeni awukwami ngizothi bethi ngisabhizi kancane nje apho izoziqeda ngikathandaza namhlanje ngizodla esinye isidlo sasemini. Cela ukuthi ngoba sengikudla manje ungabi khona abangiphazamisayo. Somandla khona abakufisa ukudla ngikudlayo. Kodwa awubaphanga mina ngihlahla iphile. Khona ke vele ke esinye isiduphunga. Leso siduphunga leso singangiphazamisi namhlanje. Ngiyacela ukuthi wena Nkosi ube nami. Alokudla lokhu ube nakho. Ungakhona abangithakathayo mengikudla. Uma bengithakatha ubathakathe. Ngisho ungathakathi kodwa somandla. Ngiyacela ukuthi lokhu kudla lokhu kunginike impilo. Kunginike nalokho engikudingayo. Ngiyacela ukuthi mina Nkosi ube nami. Nkosi ngicela ungisize ngoba ngizobodla lokudla lokhu. Hawu mfethu hayi ngeke baba ungena isobani wena Ndapha sengikhathele ukuba eminyango ngazi sikhona ihlala endlini. Okay fine ukudla kwami khona ushonise Ayi mina phela kade ngihlele eminyango ukuthi khonto elungisa ngangena endlini nakho udla lana ngahlala ngadla ngicathi wenzela mina kwami ndoda ngifike ngaye kitchen ngifudumeza ukudla akubeka la angikhumbuli kodwa ngingenisa leso sikhathi leso phela ngilindise eminyango uthi khonto oyenzayo bengicathi ungenzela ukudla ngangena nakho ukudla ngathatha ngadla azinto kumele ngabe uyenzile kumele wena ufike uyibuke nje la ndlela ibhoshela nje lapha adibhoshe nje akuthi vele usungena uzodla ukudla kwami asho ke siqedile nje kunenje ibhoshile nawe ungafuna ukuphuma la ngibona ukuthi asho ukuthi buye indlela yakho yokungimema ke ngiyafela nawe uyangithandazela ukuthi ngidle kahle ke bangangithakatha abantu hayi ngajabula ngoba hayi umngane wangempela ke wena ke bethu ngibonile awungibonanga ukudla kwami bekudla ngiyabona ukuthi lobukhanya lokudla ngithi ke imaphela sikhathi ngithi mina ngiyabona benkonda ukuthi ngisayodla hayi ukuthi bengikungenisa hayi mfethu ngoba ngiyabona ukukhala ukudla ke asinamenza ukuthenga okay unayo ke bethi imali anesambeni xoshe imali yakho lo muzi lo bengakhiza nje la ngicabanga ukuthi kodwa laphana uhlonqobane namazi obanje mina bethi anginendawo mina ngalokho mina into engifunayo bethi ngifuna ukudla straight khule indaba ukudla relax ngisoba sathela ngitshela yabona ngithi indaba ukudla ithi sothela relax ngale ukhathazeka ke bese dinga nje manje ndawuhlala phansi hlala nehlala la
Siyadliwa-ke manje siyabhubhisa straight. So, Siqala-ke manje ayiwo. Ngibukele stone kathi ngithenga ngisi. Ngibothenga yakho nawe. awani ngishap manje. Ngiyakho nawe. Ngithi usekhaya ukuzodla ama-fried manje. If they get a chance, they'll kill you. So just be you and do you, man. Do it, do it, do it.